Uma ukhumbula kahle ivideo engangiyenzile ngikhuluma ngomnomzana kunephathi engayikhuluma laphana ngaveza ukuthi umuntu umegana unkosikazi oqala ngokwesiko lakithi kwabantu akusiyena owakhe umuntu ingakho ngaze ngaveza ukuthi awukwazi uthatha inqomo ngaye lo nkosikazi akusiyena owakho lo muntu lo unkosikazi wasekhaya noma unkosikazi kababa wakho ungowethongo akusiyena owakho wena sengaze kube ngowesibili owakho nakhona futhi lapho kungekho ukuvuna khona ukuthi umxoshe. Nansi-ke indaba angiqala ukukhuluma ngayo lento uma ngabe ukuthi inkosi embona umuntu useqhuzukile noma mhlawumselane nenye indoda ngikhona ngiphila ngikwazi kanjani ukuqhubeka nalowo muntu esifazane mina kube neselane nenye indoda kulungile uma kodwa usaqhubeki naye akuyona inkinga enkulu leyo kodwa inkinga musu umxosha angikuphinde uma ukuthi awusakwazi ukuthi umvakashelela wini kulungile akuyona kodwa futhi nakhona sazoboshwa kusasa ngoba ilona itho ngumele libukwazi ukuphendula ukuthi lidinga ini ngoba unkosikazi senze kanjena uma ngabe setholakala ukuthi umbana kanye nendoda ikupho kumele kwenzeke inhlawulo noma yini ngoba kufuneka nikwazi ukuthi unkosikazi uma ngabe selotsholwa wayethi uma ngabe selotsholwe bese esezogana ehambe yokwakha indlu emzini wakhe indlu leyo ivuse emzini wakhe ifike ixove ngodaka iphahlekwe iyenziwe yonke into ifulelwe wayesuke sesithenge wasiqeda isidalwa sasemzini wakhe noma ngabe kuthiwa uwenza amaphutha angakanani sizolokhu sithe sifuna umabani ngoba sibone enza lento ukuthi umushela ushela intombi uthi ngicela uzongakhisa umuzi kababa sibone evusa indlu abakoti baqala babefike bakhe indlu uqala ngaphambi ukuthi begane asuka umakoti kubo kube yithi ukuthi ukuzakho ukuthi kwakhiwe indlu lapha kwenziwa amakapa kwenziwa intungo esikutshani abulethe ngelokhuzana kuthiwa kulethe utshani kuzofulelwa indlu lapho lo makoti wayeswe sethenga wasiqeda isidalo cabanga kusumxoshwa nisithi isidalo ngifuna umabani enta uphinda uganwe mangabe isidalo sakho ukuthi uyithathele isinqumo ngomakoti asivuni ukuthi abantu abaqhubeke benza amaphutha besifazane cha kodwa umthetho uthi mkhiphe inxiwa lakhe nezingane zakho uqhubeke umondle usungakubika ke emsabathi nabo omkhulu bakho kangisakubona ukuqhubeka ngavakhisa ubani elawini kodwa ngizoqhubeka ngemondle ngoba umbanda kanye nobani umbanda kanye nendoda ngiphila kodwa futhi imali iphendula itho ngolithi mina ngifuna ukuthi ahlawule ngenkomo nangembuzi bese uyamqhubeka uyamthethela uphinde ukwazi ukumvakashela elawini awuna plan ngoba ngale kwalokho unkosikazi othi yomzamo wesibili ngeke zehlale ngoba itho ngolobe limfuna kuphi limdinga ekhaya ngakho ngisekuthini ngane zakwethu umakoti umeganile ndo kwamxosha ecelwe ngenyongo kuthi nje sedlulile emhlabeni abuye ezongcwatshwa kubo kwalendoda ngobani na ngoba kwathi ungabheki emva ekhishwa kubo kwabulawa izitsha wasulwa kubo waphuma nangebhokisi Kristi ekhomba ukuthi akasabhilongo lelo khaya ingakho ngathi mina amakhosikazi uma ngabe nenkinga kuphoqa ukuthi ashiye imendo akwazi kanjani ukubuyela okwakhe umuzi yasemakubo ngoba umuntu akabuyele athole inxiwa akhe umuzi kamyeni wakhe nothi umuzi wakubo kwakhe ngoba lo muntu wasulwa kubo kwaphuma umthimba wayomganisa kwaphuma uyise wabopha isibhambo wathi ngiyokanisa ubani indodakazi yami waba umnomzana uyise ngoba uba umnomzana lesikhathi kuze kuthiwa abanomzana besuka ezantsi bezobika ingane yabo ngalekhathi sebethemeleza abanomzana sebekhuluma usuke sewumnomzana akuyise lapha kwalongane ngisekuthenini ingane zakwethu angekho kumnomzana namhlanje ngisekuthenini unkosikazi akaxoshwa uma ngabe la nenye indoda kuphela wakhelwa indlu yakhe uma ungathi uyabheka emakhasi nezindlu zomabani ukuzothi umanqumalo ukamanqele ukuze ngisho ikhehle malikhulu ekhalithi iyazi sambele ngivusa indlu kamabani ke ngaphupha indlu kakhokhokazi umabani umakoti meseganile indlu yavusa buka kusumxoshile kwahamba wabuye seshonile kwafuneka umncwabe sekufuneka aphinda avuselwe indlu yakhe la ekhaya uma ukuthi ukamanqele kothi ukamanqele owayeganela ekhaya kumele kube nendlu yakhe ozothi uma ngabe efika ngesibonakaliso noma efike ingane zakhe afika indlu yakhe ayifica ukuthi ikhona angene njengenkosikazi kuleyo ndlu ngeke uzuyifake futhi intombi noma unkosikazi wena kuleyo ndlu iyohlala izingane zakhe ziyisebenzise kodwa nakhona hayi ukuthi zisebenzisa indlela wrong ziyayivula ziyayikhanyisa ngoba izindlu ziyakhanyiswa ntambama zishaya umoya ngisho indlu yangenhla uma ngabe yakhiwe kufuneka ihambe ivuke ekseni ishanele bese indlala icansi ohlangothini lani lwezalukazi usungayibeka isigcingi ngala uma kuphila isintu lelo khaya kuze abanikazi uma befika bevakashile bekwazi ukufika behlale phansi bengafike bemngenyawo khuluma ngoba uzophila usiko hayi ukuphila inkolo cha sibeke eceleni inkolo ngoba inkolo ibulala imizi imndeni ayizwani kuthengelana ngisho inkabi ngenkolo ngikhuluma ngento ehlale ngiyibona njalo ngisebenza njalo indaba ukuthi inkolo ihlakaza kanganani imizi so ingakho ngiphakisela kakhulu indaba yosiko noma isintu ukuthi cha uma kuphila isintu noma kuphila usiko kuhamba kanjani kuba kanje kube kanje
umakoti akaxoshwe ekhaya uma ngabe echelwe ngenyongo eganile uwakhelwa indlu yakhe kubikwe emsamo ukuthi bomkhunani bokhokho angisese ngibandakanya naye elawini kodwa ngizokwenza indlu umuzi wakhe ngaphandle azohlala nezingane zakhe uqhubeke umondle. Uma ngabe sithi sidalwa futhi cha sifuna ukuthi ezinhlawulo ukwazi uqhubeka umbandakanye naye uzoba nenkinga ngoba sizokubopha sikubophela ukuthi umuzi wami unkosikazi ningayitholi ngisho izingane ngoba wena uqoshela unkosikazi onguwali ithongo. Uma uganwa uganela ukuthi kwakhiwe umuzi wakini kuvuka ikweni hayi uthi uganela ukuthi uyachama ufuna uncono ukuthi ufazi wakho omuhle kanti ukuthi kuvuka ikweni ingakho ethi umuntu ngicela uzongivusisa ubani umuzi wakithi ngicela uzongakhisa umuzi kababa and ngampela ontokazi ifiki wakho umuzi asikhulumi ngopholi unkosikazi akaxoshwe. Ngiyabonga ngethuba.